Thanda ukubingelela abalandeli be-channel yethu esichaza ke namaphupho igama lami nguhlengiwe Sibongo Ngambotho-ke. Namhlanje ngisifisa ukuthi ngichaze ukuthi kusho ukuthini ukuziphupha uxhawula. Ngabe uxhawula enkosini ephethe umhlaba noma ngabe uxhawula kumuntu omkhulu ophethe inkonzo enkulu noma ngabe kuthiwa uxhawula kubafundisi abakhulu abaphethe amabandla noma ngabe uxhawula ngezigaba zabo noma abaprofethi noma amakhosi aphethe amabandla noma inkosi mhlawumbe yamaNazaretha ephethe ibandla. Mase kuya ngesigaba sakhona ukuthi kusho ukuthini ke lokho uzibona uxhawula noma ngabe uxhawula upresident noma ngabe uxhawula inkosi ephethe isizwe kusho ukuthini ke lokho kuwe. Esiqalelana ke ngenzawethu amakhosi lawa uma uwaphupha asuke mele isimo sabo khokho beza abaphathi bamakhaya abaphathi bomhlaba abangamakhosi bakini. Okhokho bezi benu abaphethe imindeni yenu ephilayo nengasaphili abashayi bomthetho bekhaya lakho labo. Ngiyabona shutho basehlusiwe. Uma uphupha ubaxhawula uxhawula engenza ukuthi ephusheni kubika isivumelwano esivunyiwe nokuvumeleka kwakho nokukhushulelwa esigabeni esithize sokuthi wena uvumelekile wamukelekile kuleli khaya. Ngikhuluma ngamakhosi kuleli khaya, ngikhuluma ngamakhosi aphethe umhlaba kuleli khaya ukuthi wena usimele umele izinto zethu zaleli khaya ukuze sizokwazi ukuthi sinjani sisinde ngawe sesithembe wena ukuvumeleka. Umenywa ukuvumeleka noma uvumela ukuthi isimo salapha ekhaya sekukhulunyiwe emndenini ongasekho ukuthi sesizolungiswa ngubani? Nguwena ngane yakwethu. Zonke izinto zekhaya zomela ngubani? Uwena ngoba uvunyelekiwe noma ngasiphi isigaba, ngabe isigaba sokuthi unemimoya noma ngabe kuthiwa uzolungisela abadlulayo emhlabeni. Yonke into oyoyenza uyoba ukuthi siyabonga. Kufikile kuthini? Bathi uma bekubonga nje uxhawu siyabonga. Yabona uma wenze kahle ibona bayobe sebekwazi ukuthi bakubonge bakunika negunya. Yabona shuthi sekunezivumelwano esinjengaleso. Amakhosi ke lawo nabaphathi bomhlaba ngokunjalo kusuke kubantu laba abathize basuke bephilile esigabeni senu kokhokho abakwazi ukuthi baba balekelele babamakhosi ukuthi bavumelana ngawo ukuthi cha sibani sekushiya satshela ukuthi asikutshela ukuthi uvumelekile lapha ekhaya ukuthi wena ungabe umuntu okwazi ukuthi uma ubona sikhona umuntu ombonile walapha ekhaya ufuna usizo kuthina ufuna usizo kuwena umenzele kuyolunga siyokwamukela. Uthi yabona uvumelwano siyokwamukela mase sizalana ke. Ake ngithi uzubone mhlawumbe ubona inkosi yamaNazaretha uyixhawula kusho ukuthini lokho? Ayayihluphikele nganza kwethu inkosi yamaNazaretha ngakhuluma ngaze kushona ilanga kodwa ke uNkulunkulu webandla lamaNazaretha uNkulunkulu webandla labantu abamnyama lendlu kadinga nasenza khona. Angifuni ukuchaza kakhulu indaba izoba yinde kakhulu mangizoyichaza kanje ngale ndlela kodwa uma ngokwesimo semoya nomphefumulo okudalwa komuntu uma njengoba ephethe akayona inkosi yasemhlabeni uyinkosi yomphefumulo kodwa amakhosi ayinkosi yasemhlabeni. Okuthini? Ukuthi khona inkosi yasemhlabeni wasiwadalwa uNkulunkulu umdali wezomhlaba. Lalela ke chazela la mawubona lawa wasemhlabeni amakhosi aphethe umhlaba kusho ukuthini? Sekukhonjiswa ukuthi wena uvumelekile ukuthi ulungise izinto zasekhaya lakho bakuvumelele. Mase kufika umuntu ongasekho wakini ecela uvumelekile ukuthi ungamenzela bayokwamukela lokho. Mase siza lapha ke manje la ubona khona inkosi yamaNazaretha uyaxhawula kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi ungumdali wezulu umhlaba odale okhokho bakho udinga noma sekuvunyiwe ukuthi wena uzoyibandakanya kanye nabo lapha kuvunywa abantu bakini. Njengomuntu odale abantu uvumelekile ukuthi wena uhlale uze lapha uxhawula akagona ukuthi uxhawula kanje nganza kwethu. Ikona lokho ukulungisa indlela yabantu bakini. Mangabe mhlawumbe sibunga lo Nazaretha hamba uye khona uyofika ukhiphe lo mnikelo ubeke uphinde ukhiphe lo uyona ndlela yokwazi ukuthi abantu bakini basizakale ngakho uvumelekile wamukelekile. Ake ngisho njalo mawubona wamukelekile kulolo bandla noma uyamukelwa kulolo bandla abantu bakini sebekhuluma sebevumile ukuthi wena hamba uye lapha uyofika ukuthi uma ucela lapha kuyobe sikuyakulungela kuwena.
Uyabona, umuntu osuke ebone kanjalo kusuke nenhlanhla ngoba vele phela uma sekufika umnikazi omdala wabantu okusho ukuthi enene njengamanje abantu bakubo kwakhe lowo muntu babona ukuthi kunokuthi belokhu bezokhuluma bona beqhamuka ngengubo emhlophe uzothatha kude nangu. Uma ngabe kuqhamuka yena umnikazi womhlaba noma umnikazi wophatha abantu noma umnikazi wabantu abamnyama, sekufanele manje kuzokuthusa lokho. Hawu, ngavakashelwa umuntu omkhulu kangaka ngoba kwenzekwa ukulethwa ithwali alethe ephuthumayo ukuthi le nto yenze ngokushesha, ungahlali ngoba usekuvunyelekiwe, amasango avuliwe, avulelwe wena ukuthi ukwazi ukulungisela abantu bakini, wamukelekile, uyamukelwa, woza uhambe uye khona mawuthi uphuma. Nakwezinye iy'nkonzo ngokunjalo nakhona mawubone kanjalo nakhona ungabika isimo esikanjalo. Ngaleyo ndlela nganza ukuthi angifuni ukugxila kakhulu ngaze kuthiwa ngikhethe iy'nkonzo, cha angikhethi, ngenzela nje ukuchazela abanye abantu abakanjalo ukuthi mawuzibona amakhosi abantu bakini laba basuke befisa ukuthi bakutshela ukuthi wena uvumelekile lapha ekhaya ukuthi uyosilungisela, uma kufika umuntu ongasekho lapha ekhaya uzocela kuwena, leyo nto iyokwamukelwa, iyovumeleka ngoba sekukhulunywe ngawo. Nakanjalo nje kade ubona inkosi yamaNazaretha kusho ukuthi uvumile, sebevumile ngokwasemoyeni wasezulwini, abasezulwini bavumile ukuthi wena hamba uyolungisa imiphefumulo yabantu bakini abadlulayo, njengokuthi uyolungisa umphathi wemiphefumulo yabantu abaphilile nabadlulile emhlabeni. Uma ungayizwa kahle bafowethu, ngicela ningangithethisi, yile ndlela engiyichaza ngayo, futhi ngiyathanda ukuthi angeke ngakuthandi vele ukukhuluma ngamabandla abantu, ngakho ngahlonipha amabandla bona, kodwa ngiyacela ukuthi nithathe njengoba ikanjalo. Amaphupho ahlezi efike, mhlawumbe awukakuphuphi, mhlawumbe uyokuphupha ngelanga, mhlawumbe uyophupha omunye umfundisi othize ngelanga, kusuke kusho ukuthi hambe uye khona nje, futhi akukho ukuthini, uyocela ukusizakala khona ngento osuke uthunyelwa yona khona. Ngiyabonga-ke.